Siyabingelela ubingelelo baba udokotela baba wesizwe baba Jabulile Mfana omuhle njengekhehla lomzulu amancinci sangisolo futhi angiqhozi ngilomgqila senjalo nginobaba lana umelaphi wendabuko ubaba uMavuso bese sicela ukuthi abingelele mase sitshela ukuthi le number ethi 062 322 8297 ekabani. Ngibingelele baba udokotela ngibonge ukuthola ithuba ngibingelele nakubabukeli emakhaya nabantu nje abasibukele njengamanje nabalandela i-channel kababa udokotela uMavuso lo wavusa inothame madoda kwangandaba zalutho. Le number le eyomsebenzi owenza ubaba uMavuso. Inamba oyisebenzisa noma yakho? Yami. Angeno oyisebenzisayo? Ayikho inamba engiyisebenzisayo. Oyisebenzisayo? Angizifoneli mina baba udokotela. Ngiyafonela. Angifoneli umuntu ngiyafonela. Ukuyibona ifoni ihlaye lapho uzuzibuthi isasebenza nje le phone. Ushintsha i-startup pack uthi wemzala umfone ushintsha kanti sebeyafona. So yicishile. Uzaqala vela katholakala. Uthi wemzala okufonele phone. Athi umzala kwabe unamafoni awuthi nje uyifonele ngani awunayo airtime. Kodwa inyanga awunayo airtime. Awunayo airtime. Athi umzala usungathi uthi angimoshe airtime oyifone uthi hayi mzala uyifonele ngeyakho uyifonele ngeyakho. Mkhulu ake sikhulume lento lena kuningi esesikhulume ngako namhlanje ngiyakubona uliphethe ke ivovo kuhleke ngoba ngithi mina uthi sihlokene kathathu sengiyalibona nanti ke ivovo phambi kwami into enjalo ngoba baningi abantu especially abantu baseLimpopo abanye base Northwest abalazi ivovo nabase Free State abalazi ivovo abantu abacishe balazi kodwa nabo ke kube shonga ngabila abase Eastern Cape kodwa nabo bayabuza nabasiswazini bayalazi hayi umuntu esemusuthaza bahleze bebuza Eastern Cape bahleze ikhona indlela abayibiza ngalo no bahleze bebuza nje bahleze bebuza nje bahleze bebuza baba yini osiphathele ufuna ukuthini ngevovo khuluma kahle baba udokotela ngiphethe lo msebenzi wevovo sekebanenga abantu asebelithathile ivovo kodwa manje before balithathe baqale bangihluphe kakhulu bengifonela bethi bacela mina ngibathengele ivovo abayazi leyo nto kodwa umsebenzi wevovo bayawuthanda bayafisa ukuthatha ngithi ke nanti ke ivovo lephi yilo leli baba bambe nje sibona ilona leli baba udokotela ivovo le okay masikhuluma ngevovo sikhuluma ngalo msebenzi lo okay ufika nawo kubaba uMavuso unje uthenge nje stolo okay bese sifike sokusebenza ethi sebenzeni sifike sokusebenza ethi kanjani baba udokotela uma sesikusebenzela lo msebenzi lo wevovo kuba khona imali okuzafanele ube nayo wena unayo lo mali efakwa la ivoveni hayi uyazi akumancane obancane uyabona lento engiyibuza ngamabo ngafika kwenye inyanga kaNongoma yathi lento kufuneka kutholakale u10 rand ushiswe ngathi naye awukhiphe imkhulu ushisa awukho ebuza uthi mina ngathi mina ngibaphatha u10 rand anginabo bese u10 rand kodwa yami mina anginabo nje iphi wallet yami la kahle no 13000 anginawo nje u10 rand kodwa heyibo yaphuma inyanga yobuza ingane uthi awukho imali yo10 rand ubefuna kushiswa waba yathi ingane baba ngithi kade sicela imali ekhadi njengoba ikhadi selicishile kanti isikhathi samakhandlela nje ugeso abanawo uhambile noma ikhadi aleko kufuneka lo 10 rand lona ngase ngabuyela ku driver ngathi ophela lapha nje awukho nje bheke lapho nje ukuthi ngawuthola 10 rand driver u10 rand uhlala emotweni okhipha kwakhe sawuthatha sawushisa engisho ukuthi nyawo ngibuza lento evovo nje le mali ikhona baba udokotela ngikhuluma ngemali nanzi imali engikhuluma ngayo nanzi imali engikhuluma ngayo baba udokotela le mali le iyona esikwakhela ngayo ivovo le mali lefunakala kube imali eba u200 ube no200 ube no100 ube no50 ube no20 ube no10 le mali ngempela le imali okay imali angikwazi ukuthi ngingakhuluma ngemali cha phela ngabe eMpumalanga bashutha ngemali yamafake eMpumalanga nje yabona abeMpumalanga bathathe imali bayigqwashini amafake vele siyazi amafake futhi ayabonakala into ebahluphayo ke mase bengenelwa zigebengu zibabulela induku zifuna bafuna imali ngangempela mase khipha lamafake abasela kuphela induku kuphela induku kufana ukuphatha isibhamu sethoyezi hayi ayenziwa hayi waphela induku lo moya ngiyambona mina ngithi mina usuyabhaka yini uthi yini babudokotela
ngithi ngibona uney'hlathi engaze stiff pop ngibona uney'hlathi engaze u-stiff pop esisala izolo kungaki ngithi mina usuyabhaka uthi bakutathu uhlekisami ngithi cha mina yabona lo hlanga wangaze stiff pop esisala uqinile induku ayinduku ayidlali ukudokotela nanti ivovo umuntu uthi 10,000 no 20,000 no 50,000 uthini kubantu nali ivovo siyakukhiphela ufika nalo ke kanje bakudokotela bese wenze ube nale mali wena ayikhishwa yimina le mali okay fanakele ikhishwa wena le mali ngiyakuzwa okay bese sikukhandela leli vovo sikufakele yona le mali ngesikhathi ufika nayo siyayikhanda le mali ngoba isuke ifike nawe siyayikhanda siyikhande sifake la phakathi ngiyakuzwa bese sifaka umuthi ngoba phela lento siyisebenza ngomuthi ngiyakuzwa okay bese sifaka umuthi la kunezinyoka ezinye izinto esokutshena zona khona into esakutshena zona esingesizikhulume njengamanje la esizikhuluma mase sowufikile esizikhandayo ukuthi science ukuthi ivuvo likwazi ukuthi likufakele umnotho ngiyakuzwa ake sichaze lento ngiyayizwa le nto oyishoyo but ngifuna ke siphinde siyichaze ngoba ezinye izinto ziyenziwa kodwa sibe nemiphumela emimbi sengilenzile ke ivovo akuzohamba sengiyabona imbuzi ziyafa sengiyabona ingane zivuka isifo sokuwa sengiyabona unkosikazi unentatha iyamthinta ebusuku uthini lapho baba udokotela akuyona imali esheshayo le okay futhi akusona isithwalo okay ukwabe kwisithwalo bengizobona ngani kwisithwalo phela engithi usukuthwalisiwe lana ayikho into othwala ayikho into othwalisiwe isikunikeza into alizofuna igusha kuphinde ngilithwala hayi akusona isithwalo lesi ngakho ngifuna phela kunomehluko phakathi kwesithwalo nento esikwakhindela yona ukuthi ihambe yosebenza yebo akufani manje umehluko lapho ke la ngeke sizuze kuthiwa sekufe impahla ekhaya okanye sekukhona into sekwenzakaleni cha la ayinama sacrifices lo msebenzi lo siyakunikeza nje sithi manje unkosikazi umekhala ethi kunento ebusuke emthintayo kangcono ababa ngithinta kanje usuke eqonda ukuthini uthi uthintwa uba cha phela ngithi lento ezoyinelandela ethi ebusuku kunento emthintayo kangcono ababa ngithinta kanje kanti nje ukuthi into ebhlungu bani ifika ke kangcono ababa ngithinta kanje uthi omunye yaba umabuzo uthi angazi noma unkosikazi wami uthi nento eyincane uthi nento eyincane ebusuku ngithi mina yini ukukhuluma nga uthi nento eyincane ngithi mina yini uthi namba ngazi babumabuzo mfuna ukusiza nento eyincane imncela kamnandi kodwa hayibo manje uthi kushothi imncela kanti kodwa manje uyazi akazi ukuthi yini uyafisa lo mkakhe amncela kanje hayibo ngithi mina ufonela mina ngihlangana hayibo utheni ngemfaduko emali kubantu nanzi imfaduko baba dokotela musuthi nandi cha uthi musuthi nandi umsebenzi lo baba dokotela yebo musungizebo musuthi nandi inanti mewe yona isho nasi musuthi nandi oyichaza ke dangu umsebenzi lo msebenzi lo umsebenzi esiwubiza ngokuthi imfaduko yemali okay mengayitholi imfaduko likhona ithawula elephi likhona lethawula elingangana leli nje lamabhinci elingakho leli lamabhinci okay alright ngiyakuzwa mina lithathe uze nalo siyalikwazi ukuthi sikusebenzele okay kodwa ke uzohleza uliphethe alright akufani nevovo ivovo ufaka nje lapha endlini ekhaya yabona lingcono ukithawula kunalokho ngoba phela ngeke ngihambe nemfaduko kodwa kuba imfaduko bengenzela ukuthi ubone ukuthi into ekanjani mawuzothenga ithawula kube ileli uyilo size hayi leli lincane okay lamabhinca khona leli elikhulu nje lingake lilo size kodwa kube lamabhinca usifikele nalo sekukhandele lona uzohleza uliphethe okay uzohleza uliphethe kodwa mase sokutshena mase ukuthi usukuzolisebenzisa kanjani ngoba akufanele ulinyakazise singekho isidingo ngoba uzolinyakazisa bese kuthinta ezinye izinto wena sokutshela ukuthi ulinyakazisa uma sekufika kweliphi izinto sikushintshela impilo yakho omkhulu uke wakhuluma nana ngomuthi wemfuyo wathi umuntu akathola ubulongwe alungisa imali ngango 7,000 rand
Athina amagama akho lapho usamile lapho noma usushintshile. Ubudokotela kumele futhi ke sengiwukhiphile lo muthi. Sengiwukhiphile u7000. Umuthi wemfuyo siyahlanganisa ke lapho ukuthi singantshontshwa nokuthi azande. Ukuthi singantshontshwa nokuthi azande. Into kabantu asebeye bangihlupha kuyona abantu bathi ababuthola ubulongo bendaweni. Ngiyabatshela ukuthi abaye emaplazini. Maybe ngena indlela yokungena emaplazini ababethola indlela abantu abakwazi ukungena khona ngoba awukwazi ukuthi ungafuna kumina ubulongo ngibe ngenzela wena. Mina angikudingi lokho njengamanje. Nginako vele. Okay. No, ake siphume lapho. Ngifuna singene kule gambling. Le gambling. Yini ongabatshela yona abantu? Siqale nje, yini ongabatshela yona ngegambling? Ngoba abantu sebelimela kakhulu ngegambling. Ungakachazi lokho akho. Yini ongafuna ukusho ngegambling qala? I-gambling iyinto okufanele uyazi ukuthi yini i-gambling. Omunye yathi yena akhuluma ngegambling ngoba ezwe mina ngikhuluma ngegambling ngento nje angayazi. Athi mase seyodlala aphinda abuze kumina ukuthi fanele adlale kanjani. Ngiyangisho ukuthi masikhuluma ngegambling mina ngifuna umuntu ovela ogambulayo vele. Okay. Mina ngikwazi ukugambula. Okay. Kodwa nginento oyisebenzisa kwi-gambling. Noma ngathi ugambula ngahlobo luni umgambulo. Thatha i-gambling. Ake singakhuluma kakhulukazi ngifuna sibheke lana ukuthi ayikho indlela okuwina uma ungenayo ithuluzi olisebenzisa for i-gambling. Ngeke. Akekho umuntu owina ngenhlanhla. Usho nje? Ayikho lonto leyo. Ake siye. Ayikho lonto. Ngifuna singene kodwa ngesibatshene konke kodwa akekho. Bakhuluma ngomuthi okusiza abantu besilisa abathi banobuntu babo okungakhulanga ngendlela. Ake senze lo gama ukuthi abantu besilisa banobuntu bangakhulanga ngendlela. Usabona lo sizo njalo? Nginalo babudokotela nje ikhombo ngiphethe yanwami umsebenzi ngiphethe ikhombo. Ngiphethe ikhombo nje futhi ngale ndlela uyamkhulisela noma umnika umuthi olukhulisa wenza njani? Uyazikhulisela mina ngiyamnikeza ngeke plama ukuthi uzokhulisela yimina ngeke ngikwazi. Ngamkhulisela kanjani? Ngoba phela kufanele kube yena othintela ubuntu bakhe. Ngeke manje ngihambe ngibhuca abantu ezokhokha. Ngisho ngoba ungakhokha malini. Uzuthatha lento ithambe kanje uzuthatha isitulo ngazi leyo uthatha isitulo uhlale kanje amen. Ngeke ngingabupha kabi. Njengoba cabanga phela licela licashe lapha phambi lokuqoqosha ukuthi uzabona lihleze licela nje athi lento engisho yona. Uyangitshela komunye uthi uthi ungayibona lento lena ukuthi incane ngithi mina no anginazi angikwazi ukuthi uthi ngingayibona. Okay ungasho ukuthi wena unento encane. Sikuzokwazi ukuthi sikhandele futhi ngizozwa ngayo mase sokuthi say right. Kodwa ukwazi ukuthi uzothi angizoyibona. Uthi fika nentambama. Hayibo. Uthi ngicela ukuthi uyibone lento yami ukuthi nginini ngasikhatsini. Uthi incane kangakanani ngasikhatsini. Hayi ngathi bengathumela intombi ongcane fika ibone ubizo. Mina kade ngitshela umuntu ngeke ngisakwazi ukumfonela ngoba njengoba kulesine sengiyashuthi wathi ngolehlanu uma ungashuthi ngathi phela mengashuthi ufuna ngiphumule. Manje ngifuna ukwazi ufuna uzoyibona ngasikhatsini. Mina angikwazi ukuthi ngingathatha isikhathi sami ngithi uthi hayi uma ungenzi lutho ungeza uzoyibona ukuthi ingakanani. Uzophumula nini? Ngithi phela ukhumbula ukuthi mina mangingasebenzi umsebenzi wabantu abafuna ukusizwa ngisuke ngenza okunye. Yana ubona ukuthi mangingasebenzi lokho kusho ukuthi ngize emoyeni. Uma ungasebenzi ukuthi ngomthondo ucabanga ngayo. Hayi ngeke amadoda acabanga. Hayi khona ke. Ngeke angikwazi ukucabangela umthondo wakho ngize ngikucabangela ukuthi ngawuthinta ngezandla. Hayi. Umkhulisa nduku ikhombo 2400 to 4500 uma usumdala uhlukene umuntu mesemusho mesemdala ake singene kulo muntu eka 4.5 enjani le ya 4.5 engithi kuhlukene kukhona uthola ukuthi umuntu uhlushwa udoda bakhe usamncane usakhula nje ijongo nje lelo 2.4 loyo 2.4 ke lapho nandi ikhehla lisonta kaShembe lishaya amahloni lifaka ezingake ezakhe phela lapho sekusifana noma sesiya iRL imfoto khomba indawo yokufona ushaya ama-ring bearings siqala phansi lapho imoto abethi ushaya ama-ring bearings ahlele kulomkhola siqala phansi lapho we ufana nomuntu osofila awusekho lapho siqala la suke sikhuluma masikhuluma ngomuntu osemncane lo ya 2.4 umuntu osuke senegazi
esihlangabeza negazi lakhe vele senze into yakhe ukuthi yabona mase somdala susuke siqala phansi Angifuni ukukhuluma 4500 umuthi omsebenzi uyatholakala ngo-2500 awuchaza kahle hayi khona baba udokotela lo muthi lo udla amagalani abantu bayasebenza abafuna ukusebenza phela okay abafuna ukusebenza omunye wawuthatha ngiyaxake ukuthi lo muntu ngoba odile akasangifonele ngimnikeza ama instructions wawuthatha nje wathula nje tu mase sengifonela uthi kanti lo muntu usebenza makunini ngithoka usebenzisa yini kwaphela angikaze ngizungibuza ukuthi ama instructions asebenza kanjani uthi yena wazi ukuthi ngesikhathi uthathe waso so ukuthi usuyasebenza wathi yena umuntu akakazaza usebenzisa kodwa wakhokha yeah alright wangiphatha kabuhlungu umuthi womsebenzi uyawuthatha bese sikutshela uzawusebenza kanjani umuthi nje usebenzisa ngamahewu usebenza nje ngamahewu nje usanjalo usebenza ngamahewu and uyaqashwa bakudokotela uqashwa futhi lo msebenzi othi uyawufuna omunye ke avesana aqashwe amgaqweni kuthiwa akayofaka iziphaphula emgaqweni ashiye phansi ngathi noma ngathi waxosha amaphepha indlela yakho esuke iya kuloso ukucelela iqala noma ngathi uyiqala emaphepheni uthatha unjalo usuke uzodlula ibridge umshayelo business usawuphatha uphethe bakudokotela hayi uphethe ke ushanela ngisho ishangane ethuze kwakhe ne-tuck shop ume nje kanje lento ukuthi uthi ama Nigeria nasagcwala la ndewona athatha imisebenzi azoyithatha ngoba nina nifuna ukuthatha lezi zinto sikunikeza thina umshanelo ushanela kwasana e-tuck shop eseduze kwakusana imuphi umsebenzi onokwazi uthathwe ishangano ngabe yawenza owodwa nje ngathi nje cha phela mina bakudokotela mina ngeke cha sengisho umuntu nje ukuthi inyanga eyishangana cha abantu baba specific ngibuza ukuthi imuphi wena umsebenzi othe uma uyafika kwaneshangano elisebenza khona ngabe wena wenza ayawukho ngithi mina lenzani la shangane lapha hayi uthi licleaning ngathi itsho ungayicleaning ngathi uthi phela ngizona isilimo yezwa hawu woza isilima futhi isilima ke shangana isilima kushangana naku liyayicleaning ngathi yabona wakhasho umoya ethi ubheka nje umsholosi umasipala usaqasha abantu emathuneni baseze ngabe kusebenza thina ngithi menzana amashangana uthi hamba amathuni ngithi yena ungahamba amathuni uthi hayi phela nkulu ekhande ngithi kanti ngizama ukuthola ukuthi la emashanganeni kwenzekani kanti yabo ngoba hayi ngeke lento safuna kuphinde sikhulume kahle ukuthi yini lenzo amashangane wena obona ukuthi fanele ngabe uyayenza wena ngabe yenzo wena hayi khona ngoba khona omunye uhlele lokushini uphuza ubhiya kuphela kudlula i-truck uthi buya le truck siya drive amashangana sisebenza unokhotba uthi aphe license akakayenzi kanti uthi unayi license futhi kodwa ufuna udrive ama-truck no ke yazi umuntu umeshaba akashayela into ekhona kodwa ungashayi la umuntu afike khona isho ukuthi ngino code 14 ngihleli amashangana drive lokho sifuna ngabe siya kuze sathi basiqondana nawe siyithole lento okhuluma ngayo ukhuluma ngani ngoba ngempela bayakhala bathi lapho umasipala uqasha amashangana namba amathuni wona uyafuna uhamba amathuni hayi ankulu ekhanda ngilembe ithuna ngilembe ithuna mina ngibona nje ngiphile kanti ufuna kanti yini le la kunomsebenzi lo omshanelo sikhuluma ngalabo abadayisayo abenza ama business lawa nani nithi ke like ama tavern inkinga phela amashangana awuthathile umshanelo manje inkinga bona awuthathile umshanelo kuyasebenzeka futhi wena uthi hayi ubaba uMavuso ngeke ngize nguthathe umuthi baba uMavuso kodwa ishangana lo uthathile lingakwazi lingangazi liyasebenza ishangana ya ake singene lana umuntu uyawufuna umshanelo kwenzekani mawufuna umshanelo ofika kubaba uMavuso kodwa ufika nomshanelo ofika nawo osomdala akufani ukuthi uthenge amavovo nje amathawuli into ezinto lapha ufika nomshanelo osomdala osowulahliwe ufika nawo ufike kubaba uMavuso ngifike ngikukhandela manje ngikukhandela wona mawunendawo noma ngabe i-tavern noma ngabe i-store noma ngabe i-tuck shop siyawukhanda bese siwufase lapha ya maqondana nomnyango la bengena khona abantu fanele athi umuntu nomyeza le abe eqondene nawo ngqo hawo budokotela ngozwa ngawo una inamba abantu abangithola kuyona nginayo inamba engitholakala u062 3228297 ya WhatsApp inamba yakho noma phone yakho inamba yami phone yakho ithini
anginayo inamba yefoni yami nginefoni anginayo inamba yefoni yami ucela inamba yefoni yami shoda ufuna inamba yami inayo inamba ya iPhone phela nephuma la e-store inenamba ezu4 kahle awuvalele uthini bantu ngibonge ukuthola ithuba kubaba udokotela kwi-channel yakhe ngiyacela ukuthi niphuthume ukuzothatha le misebenzi enginikeza yona imisebenzi yangempela imisebenzi ephilisayo umuntu osekwafika kubaba uMavuso wenza ngalendlela le engithi akenze ngayo uyaphumelela okay sibonga kakhulu ubonga baba udokotela baba sizwe bakujabulela sethobeka